Sesiphelile manje isikhathi sokuqaqela kanti lapha khuzani udedele ividiyo enomfo kamsezana lo yena obongela iy'nkabi zakhe ngawani ubese kethi-ke awungiphe iy'bongo mfo kamsezana ngoba ke waziwa ngendoda ethi iphani iy'bongo awungibongele nami. Mfo kamsezana weseyale kodwa-ke ukhuzani ube esededela ulozolo lwebongo. Ngane kwethu ngiyabingelela kuphi nakuphi la funya khona lo mbuso njengamanje okubingelelayo yena-ke Martin wacebisa intombi zimqomela amehlakho abanye ziboqomela imali uthi ubuwazi. Ngane yakwethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicela ukuthi wenze kulungile upresse laphana usubscribe ushare uphinde ucomment okhulu nakho konke. Uma usubscribe ayikho imali yakho ehambayo, hit the subscribe button. Ziyakhala manje Eyamdo mama. Ngeke basifunda esinazi ibongo ngeke Uthi wena unetalent lebongo. ayikho ingqondo kana Mana ungakwazi ukukhanda nje ibongo njengamanje, ukhanda nje ibongo njengamanje. zakho. Yawuvele nje ungikhanda ibongo njengamanje, esuka nje khanda njengamanje. Ufuna ukubona netalent enganani? Kunika sisho manje. Awuvele unginike njengamanje. Kanele ukuthi mina bangenza ibongo ke. Angizakhi ibongo ngokuthi mhlawumbe umuntu usengibone senzeni vele ngizenze. Ngakho nami ngithi vela yenza njengamanje. Awususa indlebe, isusa indaba endlebeni makoti. Kanti Qhubeka. yeziyabulala kakhulu izibongo. Uzodwa sengiyazazi izobongo lezo. Kanti iningi kakhulu. Ngiyiqaba ngiyibonga. Awu. Ethi siphalaphala ngasentombe sengibuke sangishindeza amaqende sangiqoma phambi kwesokalasi. Awu. Yabo. Mina kanti ngiyakaze abahlezi. Ngithi intombi le gidiyagida amaqede angikhabisela ngayizengezela. Bathi gcundu salukwazi gegezelana wangena umakoti ekhaya. Kusho mina. Udaba sesifweni sebaba siyafikisa ngazi. Bathi makoti hamba uyotheza. Ungakhohlwa wakhe inkalelo sekigubhu. Sekigubhu thuthu lithi kanti fonela. La.